yabona nje la Friday mina ngasingama kunameya inja leyato phansi ngemeya se Friday phansi phansi ngomgodoyo ohlukumeza umphakathi phansi phansi ngomgodoyo nobandlululo phansi iwumgodoyo imela iFriday imela iFriday iyona ethatha isinqumo sokuthi nikhokhela ugesi ningawurobhile ekubeni uhulumeni kazolonke ethatha isinqumo sokuthi i-load shedding iyaphela manje. Ngakho ke mina njengoba ngikhuluma nje angisabi lutho angisabi kufa angisabi izinja angina budget njengoba ubona ngingiza nje uthatha ibudget kahulumeni izochashazwa kwenziwa ama talk shows ukube lenkinga ibingekho bebezoza yini njengoba nathi nikhalaza nibhekisa kumasipala ngoba yibono abama accounting officer mina ke ngivele ngayijoma zonke impuphu lezi ngafola straight phezulu kade ngikhuluma noRamahoba lo phethe ugesi uthi leyo nto ayikho emthethweni ufuna amalungu amabili omphakathi uhamba nawo noma u4 noma u5 noma emakomiti ala amalungu phakathi engizohamba nawo siyobamba umhlangano noRamahoba and then emva kwalokho uthathile isinqumo ngoba bengimtshena bengambuzi ukuthi within a period of 3 months kusukela manje inkinga yalomgwaqo fuck off isilungile inkinga kagesi noma kuthiwa nesikwele sini mina njengoba ngingabela amabhinqa ngizokwenza kwenzeke lokho ngibuzene enyangeni ezintathu ukuthi anuboni imehluko ungakhulumi ngabantu abanamasamanisi lapha ukuthi kudliwe impahla kamasipala ngoba bekwelethu Eskom mina ke ngithi ikhala la Eskom alidudula athithi ikhala lika Ramahoba alidudula athithi ikhala ekhulu uRamaphosa alidudula ziyakhala manje inkinga zenu zikagesi ziphelile manje usho mina upresident wenu wabantu abadla ama conflicts ongathembele ndawo okodwa futhi oneqiniso okhahlela iminyango ivuleke isivulekeleke ayeye imondlo ayeye phansi ngoba ndlululo phansi phansi ngamabhuna acindezela abantu abanyama phansi ziyakhala manje.